Sanibonani babukeli emakhaya. Pastor Khanya Ndlovu lona onibingelayo wayiShalom Christian Fellowship Ministries. Uyintokozo ukungena endlini yakho ngikulethele lona izwi likaNkulunkulu okuyilona esiduduzana ngalo, kulona esibambelele kulo, kuyilona lisipha amandla nakuzona ley'nsuku ezinzima esibhekene nazo. Ningakhohlwa ke babukeli ukuthi sisekuyena ulevel 3 we-lockdown. Inkonzo asinazo, sisahleli khona emakhaya. So nangisho kanjalo ngizokusho kwena ukuthi noma uhleli lapha ekhaya, khumbula uNkulunkulu wethu uyaphila, uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Ngifuna ke ukuhlephulela izwi likaNkulunkulu encwadini kaJeremiya chapter 29 verse 11 lo fundeka khona kanje. For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not disaster, to give you future and hope. In those days when you pray, I will listen. If you look for me, you will find me. I will be found, says the Lord. Uthi uNkulunkulu kulamazwi, nginemicabango emihle ngawo. Imicabango enginayo ngawo akusiyona yokubhubhisa, kodwa nginemicabango yokuphumelelisa. Uyabona na izinto ziba nzima ngale ndlela, kwesinye isikhathi omunye angafikelela ukuthi uNkulunkulu uthula uthini nasekunje. uNkulunkulu yini ayenzayo nasekunje. Now we must understand ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu, ubaba wethu, umdali wezinto zonke, umnini mandla onke, oyikho konke kukho konke. Elithi iBhayibheli ekuqaleni wayekhona, konke kwavela ngaye. Uthi ke yena imicabango mina enginawe ngayo, imicabango emihle eyokuphumelelisa. Noma ungazibona uvaleleke kangakanani, noma ungabona ngazathi izinto ayihambi kahle kangakanani, yazi ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Kunabantu abayebavela ngathi imicabango yabo mihle ngawe, kodwa ekugcineni baveza ukuthi abanamicabango emihle ngawe. Kodwa uNkulunkulu akajiki. Lithi iBhayibheli lami nguye izolo, nguye nanamuhla, kuyokuba nguye ngunaphakade. Asibambeleleni kulo nkulunkulu onemicabango emihle ngathi. Lo nkulunkulu onemicabango yokusiphumelelisa, hayi yokusibhubhisa. Uthi nasithandaza kuye uyosizwa. Namanje kungabonakala ngathi umthandazo awufinyelela uNkulunkulu, uyafinyelela. Lo mthandazo wakho we-minute, lo mthandazo wakho ka2 minutes ungabowudelela, ngoba uNkulunkulu uyawuzwa. Uthi futhi uma simfuna uyafumaneka. Ngizothi kuwena ungaphelelwa ithemba, ungaphelelwa amandla, ungazucabanga ukuyibulala, ungazucabanga ukuthi sekuphelile ngempilo yakho, ngoba uNkulunkulu unemicabango emihle. Kukhona okuhle okusengenzeka, kukhona okuhle okusazovela. Akusile iphutha ukuthi uvukile uyaphila, yingoba ikhona into uNkulunkulu anayo ngempilo yakho. Le nhlupheko yakho izodlula, lokukhala kwakho kuzodlula, lesimo obhekene naso sizodlula, ngoba mihle imicabango kaNkulunkulu ngathi. Uma sikhuleka uyasizwa, uma simfuna uyafumaneka. Uthi ngiyokwenza, ngiyoletha ithemba elisha, ngiphinde ngirestore nezinto ezilahlekile empilweni zenu. Ngizothi kuwena mama wami, baba wami, dadewethu, mfowethu, nakuwe mntwanami, ithemba alingapheli. Mihle imicabango kaNkulunkulu. Ngenzeka uhlangane nabantu abangenayo imicabango emihle ngawe. Ngenzeka abantu ohlangane nabo empilweni baliqedile ithemba ngoba imicabango yabo beyingemihle ngempilo yakho. Kodwa kunendoda enguNkulunkulu, enguJehova, engumnini mandla wonke, enemicabango emihle ngempilo yakho, enemicabango emihle ngomndeni wakho. Ngalokho nangisho njalo, asingapheli amandla, asingapheli ithemba, asibambelele kuye, asiqhubeke sithandaza ngamandla ukuthi nalesimo sidlule. Asiqhubeke siphephe lapha emakhaya. Shalom.